Uyangikhipha noma uyangifaka? Ngizofuna ukuthi umuntu kasisi wami. Funa ningisize ukuthi ngitshene umngani wami ukuthi nginemizwa yomuntu wakhe. Hayi. Uwumuntu ongakwazi ukuphatha umuntu wesilisa, ngibone kanjalo ngendlela engibona enza ngakhona. Ngabona engamfanele, so ofanele mina kahle kahle. Hawu shame. Ah. Kwanele uyangithanda. Ngimthanda ngenhliziyo yami yonke. Hayibo. Sengikhathele wena. Ngihlukumeza baba. Umuntu owenza ukuthi sigcine sifika la mngani. Nguwe. Wamlalela. Wena uhleli ungixoxela ngomuntu Bala. wakho ngayo yonke into. Bengakucela mina ngisacela ukuthi sithandane ngolwami uthando. Olwakho sokuthola ngendlela ngoba mina nginalo lwakho. Wangathi awuneme ngisho. Ngi-right. Ngenza umkhongo ngomuntu wami. Beku Umuntu wami lo, umuntu wami lo. qiniso Amazon. Awusesiyena umuntu wami wena. Uthanda uma wengane yami, uyigazi lami. Kwenzakaleni kuloya muzi? Uthatha uma wengane yami umenze umfazi kuwo leli khaya. Ngihlezi ngizwa kuthiwa imilanjwana ayinangqondo. Ngithi ubafa, Mfowethu. ngithi uyigazi lami. Phezu kwakho konke engikwenzayo, i-anti engiyigqokayo uyayigqoka, usheleni enginawo ngiwushera nawe. Anti akajongi ngoba uyangithanda, kakuthanda. Ngena, ngizozwa ngawe ukuthi utholeni. Ngena. Ngamcupha, siphukuphuku ngamcupha. Yezwa? Ngamucupha umuthi ngawulanda edume. Ngamcupha. Soze walala naye. Soze. Ngiyakuthanda kahle kahle. Sibalo. Ngoba emjikijeli lethu sekushile nalono wakho ndoda.